The following program contains mature content, including strong language and themes. Viewer discretion is advised. Like seriously, what the hell? Muso ngizwe ngikhuluma nawe mfethu. Uyadlala like really ubona isikhathi sambili umama uyabuya khona manje upheka. Ngiyele wena yini ngiyadlala mina musika. Angeke udlala dusi. Uzopheka nini? Uthi lapha ube ngokungitshela ukuthi ngiyakusitha lapha ngakho wenzani ngihamba ngiyapha. Anginda uzoyicima le game khona manje. Ngithi kuwe hamba upheka wena ayi going on not. Angeke ngibongo lethi ngibongo. Wena yazi ngizokushaya wena. Angisindanga yakho mina ungazokhuluma nami ngathi ngiyinja. Ngiyezwe ukuthi ngithini? Ngizoku Ngibona ke mangibona kwasisa abadala ufa uhlala ushaya uyashaya kancane uyashaya. Hayi hamba. Pop. Hey, yazi ngiyashonelwa. Kana ekhaya abombuso bangawathembeka bitekele namhlanje usimboni. Anyana ngaka. Utshana ngaka. Akusehleba lo. Ujanuary manje usiphungule nyama umjwala nabantwana. Lesikhathi ngilamela ngaka. Ngiyayiphungula ngale nyama. Ngifuna le one piece yami mina ndoshare le nyama yokusobho. Hayi kodwa isima. Ngiyaphungula ngijwala kahle. Sishebe sibaningi kangaka. Ngiyaphungula njengamanje. Ngiyaphungula ngifaka efrijini. Na ngiyayifaka ikhathelo yini? Ikhana ngingakapheka lesikhathi uzolala madala. Ngiyayiphinsela. Esifana namhlanje yonke into lapha ngiyayikhatha. Yabona i-cornflake njengani incane i-cornflake uyozodla lona. Ne-tips nami ne-peanut butter ngizokhatha. Userious njengamanje ngizokhatha. Bapha abafana labo uthanda. Bayarasa lapha. PlayStation oyeyebo njengamanje. Bangijwayela kahle abafana. Bangijwayela abafana yani. Always play PlayStation. Always PlayStation. Mbuso time. Mbuso time. Lezana always PlayStation. Lezana ngizokujwayela kabi mina. Ngizokujwayela kabi. Sakamereni lami khathele kabi mina emsebenzini yakasa la. Sakamereni lami. Mawala ngithumela ne Wi-Fi. Ngitshela Themba ngathi kufanele ufune umsebenzi. Layithi Wi-Fi mawala tayi. Kufanele usontweni ukuze ilunge. Sibhizi musinge Wi-Fi lapho. Bisibenzani nge-Wi-Fi? Sibhizi ngezinto serious ngapho mawala. Ngoba ngiyadala ngithola ngaphekanga la. Hayi mawala layithi Wi-Fi mawala tayi. Wi-Fi leyo na. Kuyafana inyanga mayitela manje ngobadala eliyo futhi. Hayi layithi Wi-Fi. Layithi Wi-Fi mama. Uyasibasela manje. Zona wena uthemba wena. Awubuyeke njengoba ungadala uyasibasela umakhelwane bazothi. Wena sosele kancane nje ukuthi ngiyedele ngawe. Ufuna ukuyela. Ushaya khona. Ushaya khona. Wena ngeke.
Onikhona Films, nathi siyakhona.